Sanibonani uMC Menzi Sitolo. Ngike ngabhala udaba lapha kuFacebook lwensizwa yakwaMotha ngapha eMthwalume. Isihloko salo sithi usizi lwensizwa yakwaMotha eMthwalume eyashiya umama wengane endlini yaye entombini kwaNongoma. Yabona ke mawusuke njengoba ngiyaye ngisho nje ukuthi ezinye zezinto engisuke ngikhuluma ngazo zidinga ukuthi siqaphele impilo. Uyabona mawusuka umuntu ongaphiwanga nje ukuthi uqaphele izinto. Indaba ezinjengezi kusize ngalutho. Ngeke nje sikusize ngalutho. Ngoba njengamanje obasikhulu uyabona nje basikhuluma nje. Kukhona esinye isigameko esenzekayo empilweni yomunye umuntu esingamazi. Ngaba seLimpopo, ngaba seGoli, ngaba seKZN, ngaba njengoba sikhuluma nje khona umuntu ongena enkingeni manje. Khona umuntu okusele 10 minutes ukuthi angene enkingeni but yena akazi yena. Khona umunye umuntu obekufanele angene enkingeni kodwa ngenxa yokuthi uyayilalela lezi inkulumo esizenza la zempilo nje. Usekuvikile ukuthi angene enkingeni, usekubalekelile lokho. So kuyale kuyaphithizela nje, kuyaphithizela. Lolu daba ke it's very interesting. Lucishe lifane nodaba lwensizwa yaseNkandla engake ngakhuluma ngaye ayisuke eGoli eyovakashela omzala baye babehlala eThekwini kade kuzofika abantu bezodubula umnikazi wesitolo la yayiphuza khona. Yacishe yaboshwa, cishe lifane nayo. Kwala nje noma lingafani. Lensizwa kaMdlalosi ibihlala ehostel, that was 2009. Ibihlala ehostel kwaMashu eThekwini KZN. Hostel kwaMashu liyaziwa. Lensizwa mayichaza ibihlala lapha yangase lapha khona indawo ethiwa eDafroad lapha hostel kwaMashu. Mawusuka eDafroad ubheke mawusuka nje Nanda Rank ubheke eThembalihle uzowela umfula umsunywana ungathi ubheke ngakabulawayo. So mawusuka eNanda Rank wehla ushona ezantsi khona indawo okusiwa kuyona inyama lapho kuthiwa kwaMthembeni icontainer nje. Kuthiwa kwaMthembeni kukhona insizwa okuthiwa uMthembeni yakhona akazi noma isekhona ngibacela isekhona ngoba leyo ndawo isekhona namanje. So yayibhizi ngabo 2009 yayibhizi kakhulu le ndawo okwakwaziwa nje ukuthi makufuna niyokosinyama ehostel niya kwaMthembeni. So mawusuka kwaMthembeni ungabusayaki ungabusawela umfula umsunywana mawuzodlula khona iblock ekuthiwa iAfghanistan elingapha kwa right mawubhekele ngaseThembalihle. So ungabusawela kudlake ngomgwaqo ungathi ubheke ngakoQhakaza ubheke ngakoSulabasha kodwa uphuma ngapha uzohlangana nalomgwaqo oqhamuke eRotale uzoqhamuke eRotale bese unyuka ubheke eSulabasha. So kudla ngalomgwaqo kusuka eMthembeni ubheke uthi khona imijondolo nje mawusuzoqhamukela mawusuzohlangana nalomgwaqo oqhamuke eRotale khona imijondolo lapho. Yayihlala lapho ke lensizwa yakwaMotha eMthwalume. Iyayithandana nomunye okusho ukuthi yayihlala nje lapho ihlala emjondolo. Kunemjondolo lapho namablock. So ithi ke lensizwa yayisebenza ngaseFavors eCrossing kwaMashu eCrossing. eCrossing bayazi abaningi mawusuka ehostel. So igenge eningi ke lapho yayisebenza kuFavors nakubani ehlala hostel ibihamba nje ngeenyawo meyakhona meye emsebenzini. Ibihamba ngeenyawo mayifikile lapha mayisibuya futhi emsebenzini iphinde ihambe ngeenyawo. So kuyahambeka ngeenyawo. Uthi umfo kaMotha wayena 2009 wena 27 or 28 30 lapho angisazi kodwa nje kukhona kuFacebook. So umama wengane yakhe wangale ngasemakhaya wayena ngoba beshiyana ngo5 years kodwa wayesiguqa umfo kaMotha umlegenge nomzimba.
so intombi yakhe yayintombi nje nesilenda kodwa yayindala kunaye ngathi babeshiyana ngo5 years. So umfo kaMotha wayesebenza esitolo sidayisa okhaphethi nomata lesi sitolo ngapha eCrossing ngeke ngisisho igama lazo. So omata ke hostel basebenza kakhulu omata okhaphethi nani abantu babivula imijondolo bayishintsha amanye, so mawudayisa okhaphethi nje bunama customer ngalesa sikhathi. So ke lo mfo kaMotha wayetshontsha lapha esitolo, wayephethe nje ngathi moya manager, so wayekwazi ukutshontsha esitolo okhaphethe nama customer ehostela njalo njalo. Njalo ngeweekend mayingasebenzi ngesonto kakhulukazi wayedayisa, babefika abantu bezothatha okhaphethe ngoba wayesenama order, fika abantu bezothatha okhaphethe, wayehlala no cash nje ngesonto isikhathi esiningi ngoba yena wayehola ngenyanga kodwa njalo ngesonto wayehlala no cash. Uthi umfo kaMotha kushuthi lapha emjondolo ngo2009 wayesebiza intombi yakhe wazohlala nayo uyibizisa ukuthi usehlale no cash. So ngo2009 nje iwona nyaka lowo ayikwazi ukubona ucash wakhe wokuthi uyatshontsha esitolo. So wabona ukuthi yazi mangabe izintombi yami izohlala la ngeke sisokole. La ngempela kwayibiza intombi yakhe yazohlala 2009 nje babehlala nale ntombazana. Mama wengaba nezingane ezo2, izingane kodwa zayihlala le eMthwalume. Imthwalume ke ngapha kulula no push up steam yale. Ngibuye ngiphambanise neMakhutha ke umthwalume noMakhutha uvele ukuthi angithi indawo eyodwa, I don't know why. So ke ithi lensizwa ke kuthe ngo2009 laphana ke hostela kwaMashu ngalize ikhathi bekuthi kuzikhathi kaDisemba bekugcwala hostel, kufika izingane zesikole izovakasha bekugcwala nje kakhulu. Bekuthi noma abantu behambile besemakhaya behambela uDisemba kodwa kusheshe la ko24 25 kubonakala ukuthi khona izingane ezikhona, bekugcwala nje sekugcwele izingane izovakasha futhi ezifundayo makuvalwa izikole izohamba ngoJanuary. Uthi kumfo kaMotha bese kuthi ngoDisemba nje sekusondela uDisemba kuvele la kulomjondolo kamfo kaMotha ngemuva kwawo kunomjondolo omunye iflathelene nje nomjondolo. Kulowo mjondolo kuhlala usisi wakwaNongoma, uhlala kulowo mjondolo lusisi uhlala yedwa. So ulosisi uma waNongoma kwabheka umthetho kundawo kuthiwa kwabheka umthetho le kwaNongoma. Leyo ndawo uthi mawusuka edolobheni kwaNongoma ubheke wahlabisa, uhamba ngalomgwaqo udlule eWhite City, udlule phansi kuMcebo, uyodlula eMona, uyodlula koNanzi bese ubheka khona kobheka umthetho. I mean udlula kwabheka umthetho before ufike kwaNanzi. So uthi ke lo umfo kaMotha kwakuhlala lo sisi lo mayemse usebenza njalo lo sisi, angisazi wayesebenzani kodwa nje wayesebenza njalo, wayesikhathi esiningi wayenga offer nje. Weli ke phela ngeke umazi mhlambe ngamanye amalanga wayile emadodeni akhe ungeke wazi, kodwa uMotha wazi ukuthi nje wayesebenza njalo lo sisi isikhathi esiningi. Yena uMotha wayesebenza Monday to Saturday, uSunday wayengawusebenzi ngoba wakuwisitolo lesi. NgoSunday nje uMotha ukhona. So ngenxa ukuthi uno cash kushuthi nje ngoSunday ekseni wayesuke ebhizi nabantu abazothenga okhaphethi nomata ngoba wayebaphatha njalo usuku nosuku. Mhlambe ke kwenzeke phela ngosuku ngolinye ilanga engaphathi lutho kodwa nje wayekhona ukutshotha njalo. So ngesonto ekseni befika abantu bezothenga ke bephuthume bethenga omata bethenga okhaphethi. Uthola ukuthi nje ngesonto wayinawo 600 njalo ngesonto, mhlawumbe 700 or 300 makwenzekile. Kuthi nje kushawo 10 11 ayo senemali yena ngesonto, mhlawumbe uhambisela abantu noma abantu abezolanda okhaphethe endlini yakhe umjondolo. So ke lo siso ohlala lo mjondolo ngemuva, ohlala lo mjondolo ngemuva kukaMathe njalo maye emsebenzini ukhiye wakhe ushiya la endlini kaMathe.
noma ushiye eblocksini khona iblock eliseduze ushiye endlini ehostela ke bayazi abaningi mawuhlala nje manihlezi mawuhamba ukhiya uhambi nawe isikhathi esiningi noma uhlala emjondolo noma uhlala eblocksini awuhambi nawo isikhathi esiningi ushiya kulendlu nabakulendlu mabehamba bawushiya kuwe yabo depending ukuthi ningena ama shift kanjani ngoba uhamba nokhiya uhlala emjondolo uzothi usemsebenzini kuthiwa nansi imjondolo lisha thola abasakwazi nokukukhiphela lutho wena ngoba uhambe nokhiya so nje isikhathi esiningi ahanjwa nawo wele ke bakhona phela abahamba nawo so ke nalo sisike lo ngemuva waye ushiya la endlini kaMotha ukhiya wakhe so kwathi mase kukhona umama wengane kaMotha kwathi mase kukhona umama wengane kaMotha wawushiya ke la endlini njalo lo sisi ukhiye uyazi ke abantu besifazane bayasijwayelana nje thothi sebengabangani so makukhona ongekho la endlini umama wengane kaMotha uthothi sokucela kulosisi ongale ntamba mama ekhona lo sisi noma engekho lo sisi uthola ukuthi mhlawumbe ufuna isobho lo mama wengane kaMotha thatha ukhiyo uyovula ngale lo sisi uthatha isobho uyalithela uyamtshela lo sisi uthi uyawunalo nisobho lapha endlini yakho lo sisi semsebenzi mhlawumbe akhuluma ngefoni phela ngo WhatsApp so kuphilwa kanjalo uthi kuMotha kutheke ngoDisemba shuthi ingane zesikole seyiqala ukufika la ehostel zizovakasha so njalo ngesonto ukhumbula njalo ngesonto uMotha wayehambe yokosa kwaMthembeni njalo ngesonto wayehambe yokosa kwaMthembeni ehamba nomama wengane yakhe ngesonto nje babengapheki ngoba uMotha wayisuke nemali so ke kuthenge sekusondela iDisemba kulomjondolo walosiswa kaNongoma kuvele kuvakasha ingane ezimbili zamantombazana ingane ekhulile nje bese kuba ngenye encane zivakashela usiswazo isuka kaNongoma lezi ingane le ngathi ikhulile inhle nje isibhukaqa inamathanga nje nezinqa namathanga uyabona amantombazana athi noma emancane kodwa uyayibona ukuthi intombi futhi uyayibona ukuthi ayiselona ijiki yamazi umfana le so ke kuvele kufike lezi ingane ke so bayifika lezi ingane kulosisi ngenxa ukuthi losisi ukhiya ushiya la njalo maye emsebenzini endlini kaMotha kumama wengane kaMotha so nalezi ingane igcine ezifike kulosisi waNongoma igcine seyijwayela la endlini kaMotha uthola ukuthi sezihlala kulosisi bahlezi nalosisi uyaxoxa angithi usisi wazo lezi ezimvakashela usemsebenzini so uma ke ese jwayelene nazo uMotha lezi ingane ngenxa ukuthi njalo mayibuya emsebenzini uyifica la endlini thothi seyiphekile phela emini sezihlalelelazi nje seyihleli nentombi kaMotha mase ichaza ke lezi ingane leyodwa ifunda umatric yayiphasela umatric iyayizofunda umatric ngo2010 shuthi njoba u2009 December nje zifunda lenenye yayiphasela umatric lenenye yayisiqedile esikoleni so uthi ke mase ixoxa ke zixoxela intombi kaMotha noMotha ukhona zithi lezi ingane umuntu kahlahle befuna ukuvakasha la eThekwini yilo ofundayo wayesethu sisi ke lo ezimvakashela usisi wazo lo ohlala emva komjondolo kaMotha wayesedayi wena mina ngibuye ngene ebusuku emsebenzini so la kuse hostel awukwazi ukuthi mawufike uzongivakashela la ehostela mangene ebusuku besulala wedwa wena ngeke kuze kwenzeke ngoba futhi kulomjondolo wensizwa kaMotha oseduze kwami ngeke ngithi lala khona lensizwa ihlala lentombi yayo so ngeke ukwazi ukulala khona kungcono yibani babili khuphukaneni bebabili so lentombazana encane ke ephasile ugrade 12 yayisithathe yakwabo ezakukwakhe lo sisi banyuka ke bazovakasha bababili lo sisi kaNongoma bayingena ebusuku emsebenzini lezi ingane zakubo ilala zombili isala zombili so ke njalo mayivuka eksene emsebenzini lo sisi ziyasala ingane zipheke ziyemini phela zenza ilutho zizoyihlalela la
umama wengane kaMotha zixoxela uMotha usemsebenzini mayibuya uMotha ntambama emsebenzini uyifica ehlezi la endlini yakhe emjondolo wakhe nomama wengane yakhe afika athenga udrink uMotha yabo nje wayijwayela lezi ngane. So ke bese kuthi ngamasonto uMotha ahambe nomama wengane yakhe beyokosa kwaMthembeni sekukhona lezi ngane wahamba nazo lezi ngane uMotha wahamba nazo wayokosa kwaMthembeni wahamba yizo nomama wengane zakhe. So ke uyabona nje lokhu ingane ifuna nokwazi phela ihostel. So ke njalo ke ngesonto uMotha uyahamba uyokosa nalezi ngane nomama wengane zakhe nalezi ngane. Ayike bese kuthi ngomhla lo sisi lo kaNongoma ovakashelwe lezi ngane lo nomjondolo emva komjondolo kaMotha uyasebenza njalo nje mayingena emini kwezinye inkathi kwelinye iviki uthotha uzongena ebusuku. So mayingena ebusuku lezi ngane lezi ezimvakashele angithi phela manihlala emjondolo kukhona umuntu ongena ebusuku kufanele alale nimnikeze space alale. So ke nalezi ngane mayingena ebusuku lo sisi wayithi mayifika ekseni vele ufika phela ngabo 7 6 7 seyivukile vele nazo mhlambe efike engene embedeni alale lo sisi bese zona izenzela itiye ngabe izenzela itiye or iziphume zizolenza ngaphi itiye endlini kaMotha. So nje zimiyekela usiswazi alala usiswazi mhlamba azavuke ngo11 12 1 ebese ke izimazi ikhuleka ukuthi ingangena endlini ziba ngelomsindo vele sevukile. So zazi ihlalela ngapha endlini kaMotha isikhathi esiningi mayisalela usisi. So ke zajwayela ke nje endlini kaMotha zamjwayela uMotha zamjwayela umama wengane kaMotha nosisi lo wakwaNongoma. So kwajwayelwana nje kuphilwa kanjalo ehostel nakwezinye indawo nje emqashweni vele kuphilwa kanjalo. Uthi kuMotha kwathi ngomhla ka 19 December umgqibelo bangaphosisi ngomhla ka 19 December 2009 umama wengane zakhe wahamba wayoluka umama wengane kaMotha wahamba wayoluka kushuthi uluka eDecember phela uluka nje khona la esidididini uluka khona la esidididini emjondolo khona nje la esidididini kodwa kwamanye amantombazane nje alukayo wahamba wayoluka lokushuthi wazobuya ebusuku ngo9 mayibuya akaqedile uMotha nje ubuye emsebenzini ngabo 6 ntamba ngabo kushuthi makumgqibela ushayisa early uMotha ngabo 5 nje 4 5 usuke sesendlini. Uthi kuMotha ayihlalele nje nazo lezi ngane zikhona ibuye iphume ezindlini kaSiswazi uyabona nje bese kuthi ngabo 9 abuye umama wengane kaMotha ekwelukeni ubuya nakhona akaqedile. Uthi ke ayi bengiyoluka kugcwele lapha so ngizovuka ekseni ke ngiyoqedela ngesonto uzovuka ekseni ngesonto ayoqedela. Ayinanga impela ke ngesonto ekseni uMotha akasebenza ngithi avuke ekseni uMotha umama wengane kaMotha intombi kaMotha ivuke ekseni ihamba yoluka iyoqedela ukuluka. uMotha adayise labo bukhaphetha abuye nabo befika abantu bezolanda ama-order abo ebese ke kuthi ngabo 9 10 sifuna ukuyokosa uMotha ngithi umama wengane yoluka ethathele izingane uMotha ahambe nazo nazo kwaMthembeni eyokosa. Mabefika lapha kwaMthembeni uthi uMotha hamba nalezi ingane nje zimbiza ngomalume ikhulile lenenye nje ingane engasafundi iqedile lenenye wele isencane izofunda umatric leza kwaNongoma. Uthi uMotha mangifika lengane le engathi indadlana iyeshelwa kakhulu la ehostel empompini nje kancancane naba abafana kuyagcwele ehostel uyazazi yempohlo iyeshelwa nje kakhulu naye uMotha mayingena empompini naye uMotha uma engena empompini ikhona lengane ifica iyashelwa impohlo zikakile yabo besithi nangumalume ebese beyaqhela ke lapho thotha uzokha amanzi uMotha empompini ayikhela amanzi ayiabuye aphuma ishiye
angithi yona phela izowasha izitsha thothi iwasha izitsha or iyawasha iyawasha iwashe ibusiswayo iwasha into zayo yabo kodwa isikhathi esiningi lengane yayihlala ihamba nalencane mabe sempompini nje izo zombili impohlo phela inendaba uthi uhamba nengane yakho niziyeshela nje uthi kumotha kwakuphilwa nje lo mpi uthi ke bese ehamba nalezi ingane zombili eyokosa umama wengane yakhe ukuphi yena uyoluka uyoqedela ukuluka uthi umotha ke befike kwaMthembeni behlale phansi la ukudliwela khona inyama ahambe yena ayothenga inyama lapha ewindini econtaining athenga inyama ayithenge ebese buya inyama enike ethenga nama spice yabo ithenge nje nesinkwa nani ebese buya inyama eyinikeza lensizwa khona insizwa yayosa lapho kwaMthembeni kwakuthuba ngiyayazi lensizwa le ngase ngijwayele nje nami ngoba ngihlala khona hostel welike ngabo 2009 ngase ngingekho ngise University of Zululand ngase ngifunda but 2008 nje ngihlala khona hostel now phela 2009 sasimazivalile thina ngenyuke ngehostel mina ngiyotohoza ngoba ngangitohoza emtateni futhi noma ngama weekend isikhathi esiningi makunengoma ngangisuka eUniversity mina empangeni edlangezo ngenyuke ngehostel ngiyodlala ingoma ngiyayazi lensizwa ngiyalikhumbula bazongikhumbuza abanye kuma comments khona insizwa nje yayikhuthela kwakuyona yayihlinza lapho kwaMthembeni yosa futhi angisazi kwakubani so uthi umotha mayinika lensizwa inyama ukuthi imoseleke ebese buye ezohlala etafuleni mayifika etafuleni hawulengane le ndadlana le nansi ikhuluma namaphoyisa futhi ibizwe ngamaphoyisa nansi nje la eceleni ibizwe ngamaphoyisa ufica le encane yena isihle iyodwa le encane uthi umotha ahlale phansi exoxa nje eyikhulumeni nale encane uthi mase ebuka le encane ukuthi awunayi lokho ingabuyi kanti amaphoyisa ayeshela uyezwa thola amaphoyisa kanti ayeshela la kulengane kwakufika namaphoyisa ke lapha ezokosa SAPS amaphoyisa nje kwakugcwala phela namanje ukugcwele kodwa phela hayi kakhulu uthi umotha ke uthi kwakugcwele nje kodwa phela hayi kakhulu uthi kumotha bese vele esukuma mayezwa lamaphoyisa ukuthi kanti ayeshela lengane uthi umotha vele ngisukume unomzimba phela umotha uyisiguqa nje uthi umotha ngivele ngisukume ngifike ngidonse ngesandla lengane ngizohlala nayo etafuleni ebese sihlala nje phansi uthi lamaphoyisa besethi lamaphoyisa mayiqeda ukuyidonsa umotha lengane ehlala nayo etafuleni bese ethi amaphoyisa lokho kuzingane zala ehostel akubuke nje sikhuluma nakho akusho ukuthi khamba nendoda buka nayo indoda la should bakhomba umotha angithi umotha lamaphoyisa ayifice ihle izombili lezi ngane umotha besawuthenga inyama afika acela le wona lengathi ndadlana inhle phela imkahle uthi nje umotha uyisidudlanyana nje simkahle ayisidudla kodwa inomzimba nezinqa inezitho inhle nje imkahle uthi kumotha bese mayiqeda uyidonsa ngengalo azohlala nayo phansi ebese ethi amaphoyisa ubheke lokho kuzingane zase hostel siyashela la khona akusho ukuthi kuhamba nendoda yakho lokho kuzingane uthi umotha ewezwa amaphoyisa nayo lengane iyawezwa lamaphoyisa bevele bebukane umotha nalengane njengoba amaphoyisa ethi lengane ihamba nendoda bevele bebukane uthi umotha ebone na ukuthi izwile lengane kanti vele izwile lengane nale encane yezwa ukuthi lamaphoyisa athini kodwa ke beqhubeka bexoxe benganani uthi umotha bathi masebesu vele ke ngesikhathi ehamba nayo umotha lengane bayikhuzela nje impohlo zeyikhuzela phela yabona zeyikhuzela kwesinye isikhathi zibuye zitshela ukuthi nakhu umotha esajwayela ukufika nomama wengane yakhe thothi bahamba nazo lezi ingane zitshela ukuthi shuthi mhlawumbe osisi bakamotha noma intombi yakhe zingane zakhe lebengaqondi impohlo ziyakhuzela nje uthi umotha amaphoyisa athi mayethi awubheke lokho kwengane siyakushela kodwa kuhamba nendoda uthi naye kwavele emqondweni wakhe wavele wabona intombi yakhe ngempela mayibuka lengane uthi ngavele ngangenwa nje lowo moya ukuthi intombi yami vele lengane uthi kodwa manje kanjani ngoba manje uhlala noma seyijwayela umama wengane uyabona kwabana ukuthi nje uzothi uyakhuluma kule ngane
ivele itshela umama wengane yakhe yabo nje wadideka kodwa nje uthi wabona intombi yakhe mayibuka lengane. Uthi kuMotha beqedeke bedla inyama la kwaMthembeni bethi bephuza udrink bese behamba babuyela kuphike manje endlini. Mawusuka ke kwaMthembeni uye endlini kaMotha awuweli umsunywana ngathi ubheke ngakuleli block lase-Afghanistan ugudla nje lo mgwaqo nawo lokubheke ngathi ubheke eqhakaza uzokubhekisa kuSulabasha uhamba lapho. Uthi kuMotha behambe ke bebuye bezendlini. Mabebuya bezendlini la endleleni uMotha useyayibuka lengane ukuthi hey man ayinankinga futhi lengane ngoba iyayishelisa impohlo ngasendlini uyayazi phela isinesikhashana noma ingenaso isikhathi kodwa usuku nosuku nje ithola isimi kabi nabanye abafana yabona iyabashelisa abafana vele. Angithi vele lezi ngane imini yonke isuke zikhona siswazi akekho. Uthi kuMotha ntambama mayibuye emsebenzini nje uyayibona lengane thothi isimi nabanye abafana uyabona bayishela abanye bayibambile abanye bayivimbile uyayibona ukuthi yabashelisa. Uthi ke njengoba bebuya la kwaMthembeni ngesonto uthi uMotha uyacabanga endleleni ukuthi lengane ngingakhuluma kanjani nayo ngoba manje ngizothi ngiyakukhuluma nayo vele itshela umama wengane ngingenze kanjani ngoba uthi wavele wabona intombi yakhe nje naye amaphoyisa mayesekhulume kanjalo. Uthi uMotha ke behamba mabefika ngasendlini lezi ngane ezihambe eziyendlini yazo endlini kaSiswazo bese naye endlini yakhe uzama iplan manje ukuthi uzoyithola kanjani akhulume nayo iyodwa. Uthi uMotha ngivele eyizame uyalwa ke manje uzama iplan ayibize lezi ngane ethi wozani sophuza idrink sehlisa inyama suphelile lo kade lo sihlise ngawo le kwaMthembeni athenga udrink uMotha. Uyazi lapha hostela isikhathi esiningi mawusuka uhlezi unefridge eligcwele izingane nje idotshwa ngokudla nemali. Mawusuka unefridge eligcwele emjondolo wakho uyabona nje kuba nalokho izingane nje idonswa yilokho. I have experience yase hostel ngihlale kakhulu khona namanje ngisaya ngifike ngihlale khona. Uthi kuMotha ayibize lezi ngane athenga u2 liter ayiziphuze ke hlezi nazo yabo hlezi nazo endlini yakhe yabo ufuna iplan kodwa ukuthi futhi phela iplan uyifuna ngokusheshsha ngoba akazi ukuthi umama wengane yakhe uzobuya nini ekulukeni nje ubeyoqedela nje. Uthi uMotha ngilwe neplan hayi kuze kube ntambama azabuye nosisi wazo lezi ngane abuye emsebenzini bese ke ziyendlini yazo yabo kuhamba isikhathi abuye nomama wengane kaMotha kwelukeni. Uthi uMotha ashesha abuye nje nomama wengane seqedile. Uthi umfoko kaMotha into ezengiphuma nami ngiyempompini yabona into ezengiphuma ngiyempompini uthi ngizama ukuthola nje lengane le. Uthi uMotha ayinanga impela ngalo lelo langa nje sesekula ku 5-6 kanje. Uthi mangideze ngiyempompini nansi lengane le endadlana okuyiyona ayifunayo le kulezade ehamba nazo lezade usana zinyama naye sile ebishelwa ngamaphoyisa azathi intombi yakhe. Uthi uMotha mangisempompini nje naye lengane akugcwele empompini. Uthi uMotha bese ngithi kulengane lalela phela uyazi ngifuna ukukhuluma nawe kodwa ngifuna ukukhuluma nawe sisobabili but ungatsheni umuntu. Ithi lengane ayikho inkinga phoso ukhuluma phi. Ethi uMotha hayi mhlawumbe angazi but awubuye la empompini ngizodeze nje ngichecka nami. Mawuhleze emjondolo kaMotha eminyango uyabona empompini nakhe impompini washawuzi nompompi bokwasha izitsha. Ehostela ke kwashwa kanjalo kunewashawuzi la washa khona impahla ngapha uwasha izitsha iwashawuzi nje kanjalo bese kuthi kule block engale kuba ishawa. So ke uthi uMotha mayibuya ke ezendlini yakhe isivumile lengane ukuthi engakhuluma nayo futhi ngeke itshele umuntu isivumile. Uthi mayibuya ezendlini yakhe uMotha ufica nathi igenge yangakubo nje enye ibize edlulela ibizombheka yabo
bese kukhulunywa ngokushona komgqumeni kukaMgqumeni kulezo nsuku. uMgqumeni angazi noma wayeshone ngalelo langa noma wayeshone ngayizolo. Indaba nje zokushona kaMgqumeni kwakukhulunywa zona ehostel. Ngathi wayeshone ngayizolo mhla ka-19 ngoba kwase kumhla ka-20 manje. Kuyaphithizela nje hostel asekusondela noDisemba phela ezinye izitsizwa ziyagunda ezinye seyivalile vele emsebenzini ziyahamba manje. Ziyagcwala futhi nezingane ezifundayo ziyafika izovakasha. Uthi umotha bese lezi insizwa sakulokhu ukukhulunywa manje ngokushona kaMgqumeni ke manje kukhulunywa ngokushona kaMgqumeni nalezi insizwa zangakubo. Kufakaze nezinye insizwa ezidlulayo uyabona hayi ushonile ngempela uMgqumeni hayi mhlamba akashonanga uyabona nje kukhulunywe lonto ngoba phela uMgqumeni uyakhumbula ukuthi washona ngo2009 ngazi 19 yawayishona ngomgqibelo. Kodwa futhi before ashona uMgqumeni kwake mhlambe 3 weeks before that kwake kwathi ushonile waze wakhuluma kusigiya ngengoma uMgqumeni wathi hayi angishonile ngiyaphila yebo khona ngiyagula kodwa nje angikafi yabo. So kwakunalowo didizela uthi uMotha lezi insizwa zangakubo nje bayixoxa indaba kaMgqumeni lapha phambi kwendlu yakhe akasacasukile kanje ufisa ngabe seyihambile. Sabathe uzama indlela ukuthi ihambe yena ufuna ukuyokhuluma nale ufuna mhlambe lengane ngale isizami kodwa lokho ephosa amehlo empompini uMotha uthi uyayibona lengane kwesisikhathi ihambe yongena empompini ibuye iphume but akasakwazi phela ukushiya lezi insizwa zangakubo lokho ukukhuluma ngendaba kaMgqumeni. Ayuthi uMotha hayi kuze kube ntambama hayi ebuye nomama wengane yakhe nalezi insizwa seyihambile. Uthi azama ukuya empompini yabona nje senalo siswa lezi ingane sebuyile sekuze kushawo 7-8. Ayuthi uMotha abuya azolala alale uyavuka ngomsombuluko uye emsebenzini. Avuke ngomsombuluko aye emsebenzini abuye ntambama. Mayibuya ntambama lezi ingane zila endlini. Lengane isiyazi ukuthi uMotha ufuna ukukhuluma nayo kodwa useyitshelile futhi ukuthi ingatsheli umuntu. So iyazama nayo ukuveza iplan kodwa manje kuhlezi kukhona lencane ngoba phela lengane encane ayazi ukuthi iplan ithini. So nje ihlezi ikhona na. Ayuthi uMotha ke bese kuthi kuze kube ngakusasa einsukwini yabona ayibona empompini lengane afika ayipho 100 rand ayifumbathisa 100 rand. Uthi wenzela ukuthi ispeed up noma ifacilitate iprocess yokuthi bebonane. Kusho ukuthi uzama ukuyikhuthaza ukuthi bebonane ulokho eyitshena nje ukuthi yazi phela ngisafuna ukukhuluma nawe kakhulu but ngifuna ungatshela umuntu ukuthi ngana ayikhululeke ngimdala mina. Ayuthi uMotha kayi ebona ukuthi lengane iyathanda ngempela ukukhuluma naye. Ayi 1 2 3 1 2 3 ngoKhisimusi lezi ingane ayihambi noMotha wayengasebenzi ngoKhisimusi wayengayile naye ekhaya ngezibuye. Behlale ke ngoKhisimusi ke babe khona ngathi lo sisi lo ohlina lezi ingane lo kaNongoma ezize kuyena lezi ingane wayithatha ngoKhisimusi ngazi noma wayana eDrobheni eThekwini uyithengele impahla. So babuya ke bahlala nje badla ke babephekile ke badla ke lokho engalithuli ngicabanga ukuthi kuthiwa wayiphakathatha 100 rand lengane uMotha mayibona empompini afika ayipho 100 rand kodwa ithuba lingaveli lokuthi bekhulume ngoba emini usuke semsebenzini uMotha abuye ntambama nangu umama wengane kaMotha ukhona yabona nje ithuba lingaveli ngoba ayikho lengane mayihamba mayisuka la ihamba idledlana mhlawumbe yalapha ngase Rotale Store izohamba nalencane. So alikho ithuba kuMotha lokuthi lenga futhi ayina phone phela yabo. So izinto nje zizima kanjalo. Uthi uMotha kwathi ngomhla ka2019 kwakumhla ka29 28 29 kwakulwesigaba so la kwe27 nje 20 angazi kwakulwesibili kodwa khona usudlula uChristmas usudlulile uChristmas. Uthi uMotha la kwe29 nje or 20 bani kodwa kwakulwesibili ami lwesibili noma lesithathu ebuye emsebenzini uMotha. Uthi uMotha evele mayibuye nje emsebenzini ntambama ngoba yena wayefika endlini ngabo
quarter past wayesifika endlini ngabo quarter past 5 kanje. Uthi umotha mangiqhamuka nje lapha ya emgwaqeni ngiyiza nje lapha ya ngicandi mawuyazi le ndlela uzoyibona eqhamuka kaMthembeni ngoba wayiphuma ngapha umotha kwesinye isikhathi wayiphuma ngapha ngaseRotali ke mayathanda kodwa isikhathi esiningi wayiqhamuka. Uthi mangiqhamuka nje sengibheke endlini nansi lengane le ndadlana le akayifunayo ize izomhlangabeza ithende ukuqhela ngasendlini yakhe ize uthi umotha ifika imnikeze something inkadi imnikeze ipheshana alimukela umotha bese vele idlula lengane ihamba kwakulwesine yes ngiyaphambanisa kwakulwesine. Uthi umotha ifika imnikeze ipheshana lengane mayimnikeze ipheshana bese ihamba imdlula ingasho lutho imdlule nje ihamba iyojika ngale iphume ngale igegeleze ibuyongena endlini yayo kaSiswayo. Uthi umotha vele livule khona fast leli pheshana ufuna ukulivula engakafiki endlini. Uthi malivula leli pheshana linikwa ilengane le ndadlana kuyiyona ayifunayo. Uthi ibhalile ingane ithi sawubona ithi kusasa siyahamba siya kwaNongoma sonke nosisi. Ngicela ukuthi bongifonela kule number ekagogo le number kodwa bese ibhala inamba bese ithi kodwa ungafoni uma usisi engakabuyi njoba sihamba nje siye ekhaya kwaNongoma ubofona usisi mayesebuyile weza la eThekwini ngiyacela ukuthi ungafoni engesekho. Uthi umotha alithathe leli phepha lifake ephaketheni save number ahamba endlini. Ayinanga ngempela ekseni avuka umotha emsebenzini nalezi ingane ivuka ekseni nosiswazo zihambe ziye kwaNongoma ziyogibela eDurban Station ihambe. Uthi umotha ahlale ke kube umhla ka30 mhla ka31 uyabo akanayo iplan manje usekade nje ukuthi akazi nalokuthi phela izobuya nini usiswa lezi ingane sho lezi ingane njoba ihamba nje zona ayisezukubuya usiswazo usezobuya yedwa. Kushuthi usiswazi wayivalile emsebenzini lezo nsukwana shuthi zingonyuye wakuzoba unywe naphambi onywe. Uthi umotha akayi ahlale hamba emsebenzini abuye entambama alunguze endlini yalosisi abonda losisi akabuye emakhaya shaya unyuye shaya umhla ka1 shaya umhla ka2. Uthi umotha kwathi nje ngelinye ilanga ngibuye emsebenzini esanda buye emsebenzini kwakungumhla ka3-4 kanje ehlalele nje emjondolo phandle phambi komjondolo wakhe eqhwakele nje ebhenchini nangi losisi wakwaNongoma uphethe isikhwama kushuthi usebuya kwaNongoma losisi uyabuya ayibebingelelane uyabona uhambe kahle emakhaya ngihambe kahle boyayo ngene endlini yakhe losisi. Uthi umotha umama wengane yakhe wayesendlini epheka nje. Uthi umotha vela sisuke fast aphuma hamba ngathi uyempompini afika adonsa ifoni athenga athenga airtime athenga ama-minute afone ufonela le number ufonela lengane manje leya kwaNongoma ngoba yathi lengane akufona kuphela umotha mase kubuye usiswayo. Ayinanga phela phone umotha afonele lengane ibanjwe ifoni ibanjwa umuntu omama nje understand umuntu ukuthi yayithe vele ifoni kagogo wawo. Abingelele umotha usawubona mama njani ayisaphila bengisacela ukukhuluma noThandeka bese ethi lo mama uThandeka akekho ngisamthumile ebesethi umotha ayilungile ngizobuya ngifona. Shuthi indlela eza umotha ukuthi hayi lengane kushuthi ijwayele ukufonelwa zinsizwa ezishelayo uzwa indlela logogo aphendula ngayo akabuzi nanokuthi ubani wena yabona. So yona phone number le ayisebenzisayo lengane mhlamba ayifonelwa mhlamba noma befuna number yayo. Uthi umotha akabuyi alinde kahlale abuya azoyihlalela endlini nje ayibuze kube ntambama shawo 8 engene endlini alala uyavuka phela ngakusasa. Uthi umotha kwathi nje mayesesembedeni ibhaze le number lengane ibhazi isiphinde kathathu. Uthi umotha kuthi angiphume ngiyofuna phandle ngoba ngeke efone phela khona umama wengane la endlini. Uthi umotha ayibese vele alokhuza uthi umotha vele alale
avuke kusena emsebenzini mayese semsebenzini umotha ayifonele le number ibanjwe lo gogo futhi bese ethi bengisacela ukukhuluma noThandeka ebese memeza lokho ukuthi wethandeka nalo ucingo lwakho ayi ezoThandeka afika libambe lo cingo abingelela umotha bese ethi ayimi ukhuluma nomotha awulengane ijabule hawu kunjani hayi ngiyaphila hawu yazi izolo ungakade uwele ubufona izolo yebe mina izolo ngikubhazile phela ebusuku uthi umotha haya ngifonanga bese nginomama wengane manje ngibonile ukuthi mangiphuma uzolokho esola yabo ngagcina nje ngilalile hawu uyaphila kaye ngiyaphila awu ngajabule yazi nani uyabona ngimbonile usisi wakho efika la izolo ngoba bengifona nje iyasho ke lengane hayi yebo uhamba izolo bakhulumeke umotha nalengane khulume isikhathi eside umotha bese semsebenzini umotha lengane ikubo kwaNongoma khulumeke umotha nalengane khulumeke bekhulume ayitshele ukuthi ayena uyayithanda wayesaba nokuyitshela ayibona ukuthi izotshela usisi wakhe lengane hayi bengange ngimtshene mina yabo ayibexoxeke nje bexoxe uthi umotha ke njalo lengane ntamba ayifakele neairtime ke mayesemsebenzini uthi nje umotha njalo mayesemsebenzini ke ufonela lengane mayesesendlini akafoni vele ngoba iyazi lengane ukuthi uhlala nentombi umotha hayi uthi umotha ke kulezo nsuku nje itholile induku nje ayingasavuka inhlobo kumama wengane wayengasamnaki uyabona nje uthi wavela waba occupied emqondweni wakhe uthi nje umama wengane wayesebona sengathi usisi lo sisi wakhe imizwa yakhe nje yayisithe nje kulengane uthi nje yamhlasela inkanuko yalengane uthi umotha wacabanga ukuthi kambe lengane mabekhuluma efonini ethi manje mawungeza la eThekwini kuyafana ngesikwazi ukuthi lengane nayo kuyafana ngesikwazi ukubonana nje futhi nje ayi yabo ecabanga umotha ukuthi kodwa makuyafana usuku usemsebenzini nawe mawusemini ebusuku khona umama wengane yakho yabo kungcono kuba uyangena ebusuku wena kukhona la ungena khona ebusuku ngoba ubuzo besokwenza iplan ukuthi usisi mayengena ebusuku ngize eThekwini mina bese wena uhamba ngathi emsebenzini bese uyatshontsha uyajika endleleni uzolala endlini yabo manje awungeni futhi ebusuku ayi becabanga ke leyo nto lede zeyifakela ama airtime umotha uthi umotha kwathi kulwesibili uJanuary siyophela nje 2010 manje kulwesibili nje yavela ushuthi mayikhulu shuthi lengane iyazi umotha mayisesemsebenzini yambhaza ngekhathi zasemini nje yayithatha ifoni igogo wayo imbhaza umotha so iyazi ukuthi ngalezi ikhathi umotha ufona ngalezi ikhathi umotha ufona ngalezi ikhathi uthi kumotha imbhaza lengane nje bexoxe uthi kwathi kulwesibili inyanga izophela ngeweekend uJanuary usiyophela angane mkwako lwesibili noma olwesithathu uthi umotha bese ithi lengane mabekhuluma efonini esemsebenzini umotha emini nje ngabo 11 ithi lengane le engane yakwaNongoma uThandeka le yakwabheka umthetho uthi umotha bese ithi lengane yazi ukube kuthiwa ukho kude nje bengizothi ifika la ekhaya ngolwesihlanu kuzobe ngekho umuntu ugogo uyahamba ebuhleni esotweni bayovala umhlangano uyovala inhlangano so lo munye lo ingane yakithi lencane engangihamba nayo lapha eThekwini ihlala emqashweni nje obusenza umatric nje ayibibikho bafunda so ngizobe ngingedwa nje nezingane lezi ezincane ethi umotha hayi ngingafika mina lapho kwaNongoma ithi lengane uzothina umama wengane yakho ethi umotha ayengizokwenza iplan uthi mfowethu umotha wathi mayishonja wayibuzisisa wathi man mawungathi angifike ngolwesihlanu sizokwazi ukubona ithi lengane nawo phela ungafika nje ngolwesihlanu uzongichazela kahle mina yonke lento eyishona ngizobe ngingedwa la ekhaya ethi umotha ngicela ukufika mina ngolwesihlanu ngizolenza iplan ethi ngizokufonela kusasa ngisho ukuthi iplan ngizofonela ngizokutshela nje ukuthi iplan ithini ayinanga impela uthi umotha mfowethu evele haqekeke lapho ke manje aqhaqhazele uyavuka uhlevana ebona ukuthi inali ithuba
uthi uMotha ke mayifika endlini ntambama ngalo lelo la ngani mulesibili noma lesithathu kade ekhuluma nalengane nje ithi lengane ukube kuthiwa akekho kude ngabuyeza kwaNongoma uthi wathi mayifika endlini ebusuku nje sebelele noma wengane ngabo 8-9 uthi uMotha ngivele evele etshela umama wengane ethi hey yazi labelungu laba sebevule esinye isitolo ngani manje sitenga noma eMandeni noma wathi eBhalito uthi bese ngithi yazi laba belungu laba engibasebenzelayo sebevule esinye isitolo le eBhalito sitenga uthathe ngikhuluma ngesitenga ngisazi noma sitenga etshela umama wengane yakhe uMotha uthi yazi labelungu sebevule esinye isitolo manje bathi angihambe ngiyosebenzela kusona mina ngifuni mina sengijwayele la ehostel manje le ndaba yokuthutha nje ethi umama wengane awuphela uzothini umsebenzi omele uhambe khona ethi uMotha awungeke mina ngizohamba nje ngiyochecka ngibona ukuthi khamba kanjani kodwa nje ngeke ngisebenzele khona ezithi umama wengane hayi uyobona nje mina nginankinga bese ethi uMotha ngolwesihlanu nje sizohamba bathi angihambe ngiyochecka ukuthi sesi right ukuthi singavulwa indesi sitolo nani ngizohamba ngizobuya noma umgqibelo noma ngesonto ngizobona nje ukuthi uMotha ekhulume nje sengumuntu ongathi akathandi yabo ethi ngizohamba ngolwesihlanu siyosibheka sigqibelo nesonto ngilungise lapho kushoda khona ngenza amathasha up bese siyavulwa ngomgqibelo noma ngesonto lesitolo kodwa nje ngizohamba mhlambe ngibuye ngomgqibelo mhlambe ngibuye ngesonto ethi umama wengane ayikho inkinga uthi uMotha mayifika emsebenzini ngakusasa ayifonele lengane ayitshela lalela iplan lokuthi ngize lapho kwaNongoma selihlangene noma kanjani ayina ngempela ibuzeke lengane ukuthi lihlangene kanjani esho uMotha ukuthi hayi ngithe ngathi umama wengane ayina ngempela lishawula isihlanu ulesihlanu uMotha avuka athatha ubhakha ageze athatha ubhakha ashone crossing kushuthi ke angithi ugogo wengane uzohamba nefoni mayisehamba ehleni ithi ke lengane ngikhona ifoni engizokubhaza ngayo uma ugogo nje sehambile ngolwesihlanu khona ifoni engizokubhaza ngayo before ugibele ngizokutshela ukuthi ugogo uhambile nangempela uMotha wathatha ubhakha ekseni wathatha ubhakha wathi esabheka ecrossing nje ekseni ebheka ecrossing yabhaza inamba angayazi wafona wathola ukuthi iyo lengane imbhaza ngenamba kasisi wamakhelwane ayina ngempela uMotha uthi yathi lengane ayike ugogo usehambile ke uyaqoqa nje manje uyahamba so owaqale lengane yambhaza ngefoni yakhe logogo wafona uMotha ekseni wathi uMotha yathi lengane ugogo uzohamba nefoni uyaqoqa nje manje somphekezela uzogibela nje ngoba zohamba imoto straight uyahamba nefoni yakhe khona ifoni engizokubhaza ngayo kodwa khona uyahamba wena ungabe ugibela ngapho ayike nangempela uMotha uthashona ecrossing mayifika ecrossing athatha imoto eZedurban station if mayisise Durban station bese imbhaza ke lengane ngenamba kushuthi nje yabona ucall back uMotha bese ufonela back bese ishoke lengane hayi mina ifoni le ekasiso kamakhelwane uzongithola kuyona hayi ngempela kuMotha afika ngene etaxini eya kwaNongoma uMotha wayeqala ukwela uthukela nje zengapha kwaZulu wayengazange luwele wathola itekisi yokuqala uMotha ngo12 ngo1 wayengena kwaNongoma ngetekisi uMotha mayese kwaNongoma ayifonele lengane ayitshela ukuthi use kwaNongoma uyifonela kule number le mayifona ifoni ibandwa lo sisi bese ehambisela lengane afike ke ithi ingane hawu ngempela ayisengifikile ngikwaNongoma sithi lengane ayikho inkinga imsendele imessage ukuthi uzohamba uyofuna amatekisi ayakwabheka umthetho ufuke wehle estopini esukuthi bese ithi lengane ugibele nje ngabo 3 ugibele khona ungafiki kusekumnyama
ayinanga impela uMotha uthi ngihambe ngithenga into ezincane ezimnandi ngithenga into ezimnandi ngithenga into ezimnandi ebese thenga namabhiya ke aphuza ukuthi ngo3 ahamba seyibuzile vele imoto eziyabheka umthetho bamkhombisa uthi mayifika lapha emotini ezabheka umthetho usesekwanongoma manje ubuza imoto eziyabheka umthetho sakuminyile lamabhiya amabili ade waphuza abuza imoto eziyakwanongoma ayibefike bemtshela ukuthi ebuza imoto eziyakwabheka umthetho esitopini esukuthi angisazi wathi yini stop bemtshela bethi ayinathi imoto ezokubeka leso stop angena umoto ayiphuma imoto ihamba embondo afike bese bemtshela umoto nasi isitop indoda othe uzokwehla kusona ehla umoto uthi mayehla nje stopini kuyakhanya phela kusakhanya nje sengabo 4:30 kuyakhanya nje kusemini uthi mayehla stopini ehle no plastic bakhe no bhaka bese eyafona efone inamba ibanjwe ilosisi wakamakhelwane ebese ethi ngicela ukukhuluma noThandeka bese ethi losisi hayi awume ngizokuhambisela ifoni ngicela ubufoni uzokubhaza uthi uMotha ame stopini kwabheka umthethwa uyayibuka le ndawo phela akayazi uyaqala nokuza kwanongoma nje mama uthi mayisami kanjalo istopini bese iqhamuka lengane iqhamuka lapha uyabona ke mawusukulinda umuntu estopini ongasazi kuthi noma ukhona umuntu oqhamuka nje usiyamfanisa phela awazi nanokuthi uzoqhamuka ngapi lo muntu omlindile uthi uMotha umuzwa ngaleso sikhathi indlela aseyijahe ngayo ukuthi yebonane nalengane ukuthi kuhlwe nje uthi nje seyijahe ngendlela angayazi sekumnyama ngisho amehlo uthi lapha nje kumnyama amehlo kwakhona ukuthi ezefike la uthi uMotha mayesamile kanjalo iqhamuke lengane ayifanisi selapha kude yizizizi uthi awu madoda bese ibondi yona qoke kahle iqoke ingubo nje ayi uthi uyayibona uMotha uthi ize lengane mayifika emgwaqeni ime ngaphesheya naye ime ngaphesheya bese iyawela iza kuyena mayeza kuyena ingeze eduze kwakhe ifika ithi kuyena ifika imbingelele bese ithi ngicela uthatha ubhakha wakho no plastic labo uye lapha esitolo